Mhlawumbe nanokuthi ke nje usichazele nje ngoZoso. UZoso ke manje owuSiphiwe Ntombela. Alright, uZoso wakaNtombela uSiphiwe Mbuso Ntombela, ngazalelwa eShowe, ngakhulela khona, ngafunda khona nje eShowe eMphendle edlamadoda. Ngikhulele ekhaya komama eKwaNsele, kodwa ke ngwakaNtombela eShowe ngakomlalazi ngale. Yeah. Awusilandise bafo ngayo le ndima. Yaqala kanjani? Kwaqala kanjani ukuthi uKing Zoso adonse enasi isithwebuli lapha, angene kule ndima? Mhlawumbe neningqinamba nje zakhona owake wabhekana nazo nje. Ey ethu, kahle kahle kwaqala nje ngokuthi cause ikusasa umuntu akayihleleli lona ikusasa umuntu, impilo uNkulunkulu yena oyaziyo ukuthi uyihlelele kanjani. So nami ngaqala cause khona engaqala khona ukuze ngifinyelele lapho engikhona njengamanje. Ngaqala nje ngizenzela nje amahlaya hlaya, ngithi nami ngizenzela amahlaya hlaya. So ngagcine ke sengithenga ikhamera, ngithi ngifuna ukuyishutha ngoba nami ngizenzela amahlaya hlaya. So ngagcine ke ikhamera isingenawo umsebenzi, so ngagcine ke sengishutha ke, ngagcine sengiyeka amahlaya hlaya, sengiyipostela iy'thombe mhlawumbe uma ngise endaweni, mhlawumbe emcimbini, sengiyipostela lezo y'thombe leyo, mhlawumbe nama-video engangiwashutha ngaleyo khamera leyo. So ngagcine ke sengingena nje kanjena ke, senginje tshu, ya, kodwa nje ya. Wagcina manje usuthola ingcingo ezithi, "Hey, ngiyashada, weZoso, awuze ngala, nginani, nginomcinjana, ungakwazi yini ukungishuthela?" Mhlawumbe kwaqala kanjalo nje, kodwa ungakakubuki njengebhizinisi. No, angikaze ngishuthe imicimbi. Uyishuthe? No, ya, mina nje ukushutha kwami ngangishutha imicimbi kamaskande, mhlawumbe ngishutha nalapho kusuke kunesiphithiphithi khona, yabo nje. Ya, ngishutha nje into ezikanjalo because ngangithula kahle kahle, ngangiba umuntu othula indaba kahle kahle. Ya, angikaze nje, hayi imicimbi, namanje angisho ukuthi imicimbi mina, imkhehlo no baby shower, hayi, hayi, hayi. Yabo nje, umuntu ngisho engifonela nje, ngiyamtshela ukuthi, "Mfethu, ngicela uthinte abanye abantu abadila nalonto leyo," ngoba angikwazi ukubamba yonke into. Ngishutha, ngidelivela abantu indaba ngala, futhi sengibhizi manje nemkhehlo ngala, ngibhizi manje nomembeso ngala. Abanye abantwana bazotholana, abanye abantwana, ya. Ukushutha khona kushuthi kuhambe nento oyithandayo, ifuna kube into nawe vele obuvele uyithanda wena. Kahle, ubuthanda kakhulu imicimbi lesuke ihleliwe njengama-festival, ama-concerts, yilokho wena obuthanda kakhulu, ngoba ila ubukwazi ukubona khona i-content bose uyasilethela into ebesingayinakile mhlawumbe. Ya, mina yes, bengithanda ukwenza lokho, nanokuthi ke ukushutha, mina ngumuntu ongenaso isineke, ne anginasineke mina. So imicimbi yomkhehlo mhlawumbe nemishado kanje idinga isineke, kumele uhambe o-edit emakhaya, kumele u yabo nje ushutha into nje, abantu bafuna izinto, yabo nje, imicikilisho imicikilisho, ngoba kufana ngisho khona lemicimbi le lesihambayo. Mina nje angiwushuthi umcimbi wonke. Umuntu akathatha umcimbi wakhe awubeke kumina, ethi, "Hayi mfethu, shuthi iy'thombe sengoyithola kuwena ke, hayi ama-video sengowathola kuwena." Angikwenzi lokho lo, ngoba isikhathi umuntu akanaso. Thina sishutha manje, siphoste manje, shutha manje, siphoste manje, yabo nje. Mina emcimbini imini wafika nalonto ukuthi njengamanje kushuthwa manje, kuphostwa manje, kushuthwa manje, kuphostwa manje, ngoba abantu basuke belangazelela ukuthi bethole lonto esuke yenzeka ngaleso sikhathi. So abafethu engabafica endimeni babeshutha, mhlawumbe umuntu ezayiphostele mhlawumbe ngaleli alanga noma ngaleli langa, ngoba mhlawumbe usayo edit, usayokwenza kahle ukuthi edit. Yes, abo mina ngathi ngifika nje, ngafika nefoni, ngafika ngashutha manje, ngaphosta manje, ngashutha manje, ngaphosta manje. So na bagcine bephaphama late ukuthi, "Hayi bo bafethu, le video sekumele ngiyiphoste," kodwa manje uzosokade useyiphoste kudala yena. No, yabo, so vela kade bade kade bedlile abantu, ya. Ya. Ngamanye amazwi iyakusiza manje ukuthi ukwazi ukuthi nawe uthi, "Hawu, yazi ngingaphila la futhi," noma, "Hayibo, kuyaphileka la," ngokubuka kwakho i-digital media. Ya, sisumroza, ey ngeke, ngifana nomuntu oyi-legend manje, ngoba ngifike 2020 ba mina endimeni, 2020 23 kahle kahle, ne. Thatha le nto. Ya, oh ya, 2023 nje lapho khona engafika khona, ngayenza iminyakazo. Ukusebenza mhlawumbe ngasebenza kanye, umlungu mazi kanye, ngangisebenza eHillcrest, futhi ngaqeda isikole, ngathola ke leyo mntu ohana mhlawumbe futhi nakhona 6 months. Uyacabanga, 3 years full, umlungu angimazi, angimazi bazalwana umlungu. So nje umlungu wami ifoni yami, necamera yami, nedatha lami, uyena umlungu lo. Hey mfowethu. Yeah. Lokho konke ukubona nini mfowethu ukuthi, hayibo, yazi le ndima esengikuyona manje nalobu buchwepheshe engibusebenzisayo manje bungangikhokhela? Ya, lokho ngakubona cause bakhona abafethu ababephambili ababenalo ulwazi nalokho. Umsizi okuyena, ngiyacabanga ukuthi uyena umuntu obeyintwana kuthina noma obemdala obemdala ngokwendima, so uyena umuntu obemdala, so kuyena umuntu wafika kuqala, yabo. Yize ke phela makwenzeke emhlabeni vele kwenzeka izinto zenzeke, yabo, kodwa nje uyena umuntu, cause even ngisho ngiqala ngiposta ngase ngideliver lento yeyindaba mhlawumbe 1 minute, usho ukuthi sekwenzakaleni, sekwenzakaleni, uyena umuntu oqala wangithinta, washo ukuthi mfethu kumele ugade izinto eziwukuthi, kumele ugade izinto eziwukuthi. Ngibhizi nje mina, ngiyasebenza, vele sengiyaqala vele ukwenza imali vele, yabo. So yabo nje emsebenzini ngangibhala u200 rand ngosuku, hayi bo, yabo, ngaqala ngabhala u100, ngaqala ngabhala u150, hayi bo, nganyuka ngosuku sengibhala u200 rand manje. Hayi, ngabona ukuthi hayi vele, shuthi vele ngeke ngihlale la, cause vele isikhathi ngithola nje isikhathi esincane. Mangena udaba manje kumele ngiye toilet, manje kumele ngoshutha, kumele ngo recorda lento, bese ngiyakwazi ukuedita izinto, bese ngiyaphusha fast. So ngabona ukuthi vele angeke ngilaste vele khona la, yabo. So ngagcine ke sengiyeka ke kanjalo ke ukusebenza. Kodwa ke uthele mfethu, uma usuqhubeka nalolu hlobo ke lebhizinisi ke nalokho usukutholile ke manje sengaphakathi kuwena, kwenzeka izinto ezinhle empilweni yakho, siyakuhalisela futhi nangalapho, ngoba siyazi ukuthi windoda estage manje, sikhona nesimuvane manje, usuyakwazi ukufika endaweni kwasuba khona nokugxeka ke, kodwa ngoba bakhona nabanye abathi, hey, yazi kunezinye izinto othi uma uthwebula ubuye ukhumbule phela ukuthi abanye abantu fanele uzenze ngesizotha nenhlonipho. Abanye abantu bathi hayi, kwenza umsebenzi wakhe. Ungathini ukuphawula kwakho entweni efana lezi, ikakhulukazi mabethi ayi, oZoso sebeveza nayo yonke into nezinto ezingafanele ukuthi zivezelwe umphakathi? Mina into engayisho kubabukeli, kubalaleli, ukuthi uZoso, ngiye ngisho ngithi mhlawumbe ngumuntu onebhadi ne eyintweni ezikanjalo. Ngazi noma mhlawumbe ukuthi mhlawumbe umuntu mina mhlawumbe nomuntu owaziwa, owaziwayo, mhlawumbe omunye wabantu mhlawumbe abaziwayo, ngoba ukuthi mhlawumbe uyashutha, mhlawumbe uyadeliver, ngoba even ngisho izinto engashuthwanga yimina kuvele kuthiwa uZoso, yabo. Even ngisho endaweni kuthiwa ngikho, kuvele kuthiwa hayi, uZoso, Zoso. Mangisho ngithi hayi, akumina, kuthiwa Zoso khuza abantu bakho, yabo. So nje ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe ibhadi elilandela mina ukuthi mhlawumbe makushuthiwe into embi especially bese kuthiwa uZoso, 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 ngoba ngisho ngikhona endaweni, ngisho into ingashuthwanga yimina, kuthiwa uZoso. Njengamanje sekukhona cause ngivezile ukuthi bafethu ithombe, yabo nje, even ngisho lapha kwaNkosi, inkosi yamagcokama engathi ngalala ngokuthula, kwavela isithombe laphana kushuthwe umsamo, emva kwalapho kwathiwa kwagxekwa mina, gxekwa mina, kuthiwa yimina oshuthile, kodwa iquality yesithombe iyabonakala nje ukuthi iphaphathekele, akuyona eyami futhi akukho ngisho uZoso okubhaliwe esithombeni, kodwa kwathiwa hayi, uZoso, kwathiwa uZoso bekumele ashawe ngeimpama, kwathiwa kwathiwani, kwathiwani. Kodwa iqiniso ngiyalazi ukuthi angikaze ngingene ngisho endlini, ngoba kunakho konke indaba siyayithanda impela, siyayifuna futhi indaba, ngoba khona okunye okusuke kudingwa abantu, kodwa inhlonipho ayisali, ngoba umuntu uyaphila, umuntu uphuma ekhaya right, yabo nje, umuntu ukhuliseke kahle ya. So nje into ekanjalo nje ngisho bafethu ukuthi mina ayikho into ewrong mina engiyibikayo ngomunye umuntu ebhedayo izomdicilela phansi isithunzi, ngoba ngiyazi ukuthi egcineni ngumuntu, ngihamba emphakathini futhi, so kumele ngaso sonke isikhathi ukuhamba kwami kuhleli ku right. Amandla ke mhlawumbe, amandla e-digital media kusuka manje kuya phambili kulesi sizukulwane esikhona kuya phambili, uwabuka kanjani njengomuntu omusha? Usemncane kakhulu Zoso, siyakubongela ngakho konke okuthe kwenzeka, njengoba eyibala nje uvi ukuthi na umuzi manje usuwakhile, wawuvusa umuzi wasekhaya, wenza lokhu nalokhu kuya phambili. Ungathini kubantu abasha abathi hayi, sesifisa thina ukungena size siyoyifundela lena? Ya, mina ngingasho ukuthi i-social media, mama, ibakhombisile abantu abaningi, futhi ngiyacabanga ukuthi sizithelo thina zo zempumelelo ye-social media, ukuthi ikhona into la ku-social media. So bakhona futhi nabanye futhi nabona futhi aba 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 abayisibuko noma abayisibonelo sokuthi ku-social media kuyaphileka. Kodwa u-social media ukwenza into eyiyona. Mawufuna ukuba ihluve hluve, uba yisona. Mawufuna ukwaziwa ngaloo nto leyo ukuthi wena umuntu onjani, uyaziwa nangakho futhi nangelinye ilanga noma usudlulile emhlabeni futhi uyowaziwa ngaloo nto leyo, futhi imisebenzi yakhe yokulandela. So ngiyacabanga ukuthi i-social media isishintshile impilo zabantu. Sikhuluma nje, baningi abantu abangasebenzi manje abaphila ngo-social media. Khona abantu abama-content creator, khona abantu abama-influencers abaphila ngawo lo msebenzi lona, khona abantu abavuleleka ey'ndaweni ey'thize ngenxa yawo social media. So ngingasho nje ukuthi ukuthi even ngisho umsakazo nani Emroza kuniphaphamisile okhozini, njengoba sesibona manje ukuthi sekukhona izinto ezifana no nokhozi podcast. Uyakwazi ukuthi umuntu uma eshwebile umsakazo akwazi ukuthi eyolalela ukuthi bekukhulunywa ngani kwi breakfast show, bekukhulunywa ngani kwi break ohlelweni lantambama. Mhlambe bekwazi umuntu ukuthi elalele lonto, mhlambe indaba umuntu ekwazi ukuthi izingishwebile indaba engabe kwenzakalani namhlanje, bekwenzakalani. So ngiyacabanga ukuthi izona zonke izinto lezo nani enikwaziyo ukuthi zisize kakhulu. Sekukhona no no Khozi TV, Khozi TV, siyakwazi futhi ukuthi nivele noma abanye abantu, cause abanye abantu njengamanje kuyenzeka uthola mhlawumbe asibazi, uyabo, asibazi ubuso, kodwa sazi ivoice yakhe umuntu message, "Oh, kanti umroza, kanti umroza." Kodwa okhozi TV nani ukushaya izinto ezikanjalo ziyakwazi zisize nathi ukuthi ya kwazeke, ya. Sovalelisana kahle, Zoso. Kodwa nje mhlawumbe ake siqale la v Ake sihambe ke sisho ngapha ke, masibeke sivala kahle ke ngendlela yakhona bakithi. Kuthiwa ke ukwebiwa kukagesi kanye nokucekelwa phansi ke kwengqalasizinda ye-network ke akulimazi nje kuphela izintambo zikagesi, kodwa ke kushiya imiphakathi ingenawo ugesi. U-Eskom usazobophezele kuqhubeke ke nokwenza i-network ke kagesi ethembeke kakhulu kanye ke nokwakha ikusasa likagesi elisimeme. Amamitha ahlakaniphile, smart meters, anciphisa ke ukulahleka kukagesi, athuthukisa ukusebenza kwenetwork futhi asiza ekuqedeni ukuncishiswa kukagesi, lokho sikubiza nge-load shedding. Vuma-ke ukufakelwa imitha ehlakaniphile, usize ekwakheni inetwork kagesi ephephile nethembekile. Eskom, wakha kabusha ikusasa elingcono. Bantu bakuGompo sithi sibuyile nemkolo. Nice one, bafo. Hayi, iyakhathaza le into yokukhuluma, hayi. Lento yokukhuluma, ba. Hayi, kodwa Iyakhathaza lento yokukhuluma. Hawu, hamba nayo, mfowethu. Very nice. Sobuya sivale kakhulukazi phushe nama-socials. Yes, yeah. Ayi, lutho, angazi. Yeah, kanje nga Yeah, umuntu uma efisa, bafo, ukuthi uze nawe uzokwenza okufanayo. La uzofika upost. Post uhambe. Post uhambe. Awuba edit noma. Yeah, kunjalo. Ake sivale ngendlela yakhona ke bakithi, ngoba ke imizuzu simithathu kuphela ngaphambi nje kubumbane ke ihora lesishiyagalolunye ekuseni kulona ke ukhoze breakfast. Lena kuzimanake kwantombela. Zoso. Bafo. Mfowethu, sesivalelisa nje. Manje sebekwethi igama lapha einkundleni zokuxhumana. Bathi inkosi uzonda amanzi. Ya, baqinisile yini, mahlobo, noma? Manje bafa sikhulume. Qhaw. Bathi inkosi uzonda amanzi la einkundleni zokuxhumana. Ngithi asikhulume lo daba nakho sesitholile ithuba wakithi. Hayi, ayi. Uyawazonda ngempela amanzi noma cha? Ayi, uthi ngumuntu yena ophuthumayo nokho. Eish. Ngumuntu obusy. Ngiye ngizwe uwelile lapha. Ngiye ngizwe uwelile lapha. Wezoso. Ngithi wezoso wena. Uzukuphuthuka isikhathi asikho. Ey, ngumuntu osebenzayo. Manje kuyenzeka ngempela. Ey, yabo nje, ey, yabo nje, ey. Ey, yabo nje, ayi bafowethu, ayi siyaxolisa. Ayi. Sathi sibatshele mfowethu ukuthi ngendlela omuhle ngayo futhi namhlanje lento abayikhulumayo thina siyazi. Ayikho futhi. Awu, lutho eh. Yona nto odla ngayo futhi leyo. Yebo, baye besho ukuthi yena, hayi, namhlanje ngathi ugezile, ngithi no, ifoni ebizayo. Ifoni ebizayo. Angigezile. Yeah. Zoso mfethu, sithola kanjani ey'nkundleni zokuxhumana? Azabe uzoso nje phela izoso zaziyo ibrayi. Ingabe mhla kwa wawubrayi wena wakwenziwani? Kwakubraya kwamakhelwane, nguzoso mina ino kwamakhelwane. Yeah. Oh, kwase kuthiwa Yeah, kwaze kwafa, ngaze ngafa ukhasho kwathi angiphume nepapa ngidle, sengiyidla ngephunga. Awusuka madoda, awusuka madoda, awusuka madoda. Mfethu, sokuthola kanjani, mfethu, ey'nkundleni zokuxhumana? Ngiyazi baningi nabantu abafisayo ukuthi uzoqhubeka lo msebenzi owenzayo nasemcimbini yabo nje eyahlukahlukene. Yeah, kulula nje kakhulu. Ungakwazi ungifonele, cause o WhatsApp nokunye, I know inbox kuyabheda kakhulu, so ngendlela okuningi ngakhona mhlawumbe nje ungangifonela mina nambeni ethi 067 068 149 0761. So nguZoso, King Zoso, konke ama page, ko Instagram, ko Twitter, ko Facebook, ko TikTok, ya, ngiyatholakala Awuyiphi nje. inombolo ba? 068 149 0761, yeah. Mfowethu. Bafo, asinibongele nakwi-podcast esikuthola kuyona manje. Konje nenzani lapho konje, bafo? Ayi, siyayihlaphazela nje lapha kuma G. Ayi, ayi, siyayihlaphazela nje. Ayi, Konje banithola kuzona futhi inkonzo. Yeah, yes, basibamba khona njalo ngolesithathu nje ngo3 emini. Suke suke sidlala umsebenzi ya. Hlaphazani bafowethu. Yeah. Siyabonga mfowethu. Siyabonga kakhulu bafowethu, niqhubeke nilalele uKhozi FM. Ukhozi FM alisoze lafa bafowethu. Asambe mfowethu, asambe vi. Kodwa nje angiyithandi lento yoZoso ukuthi basishaye umzimba. Siyoyidlulisa-ke phambi kwekhamera kaZoso-ke. Avele basizibo nje angasishuthi interview abanye. Ngayo le foni Laba nabanye bakhona sifuna uZoso, ayi uZoso na. Hey! Siyodlula-ke nkosi yami. Ayi. Sesiyosidlulisa-ke manje. Ayi kokwenziwa njani? Ayi. Ayi, uthathe la ulizwe nawe la. Ayi. Ah. Ah. Ayi, ayi kothiwa. Ayi kothiwani, hey. Hey, wayibona nje, wayibona mami iy'thombe zezihamba kanjani? Hey, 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 hayi zaha. Ayi zahamba hayi. Hey, lapho ngicabanga ayifaka ngaso leya sikhathi. Ayi. Ayi zahambane. Ayi. Ayi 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 ayi. Ayi landile. Awucela nisifota qha, sifoteni qha.